babopha imithwalo enzima bayibeke emahlombe abantu kepha bona abavumi ukuyifukula ngomuno wabo. Babuzumo ngingaqhilazi ibandla. Ingaqhilazi ibandla. Mina la ngikhona ukuhamba khona ngiyahamba. La ngakhona ukuhamba khona ngiyatshela ibandla. Hayi ukuthi sekuba umthwalo webandla ukuthi ngigibeze up and down no. Izindawo ezingenhla ekudleni nezihlalo eziphambili emasinagogeni. Mala bahlaliswa ngapha sekuhlala emeeting. Why bengabekwa lapha? Njoba kugcwele kangaka nje kungangeneli. Leso situlo abanginikeze sona it's fine bazalwane. Akathandeli umholo siphakamisayo. Ukuthi we have to notice masefikile no bazalwane. Lenza ukuthi babuzuma bahole ngizobazala international. Ngifuna abafane nabo. Uma ubizwe kahle you cannot be a failure. Mina ngiyathandaza ngedwa behole. Bethi uNkulunkulu ubizwe mina. Uzochifazela igama lakho. Because mawuvuka izimo enhlanganweni, akufuneki ubone kancane meeting. Kancane meeting. Nobiza buza ke noNkulunkulu ukuthi lana ngizophuma kanjani. uNkulunkulu babuzuma. Sure uyazibuyisa impela. Impendulo zikhona khona la. Ukathi uNkulunkulu uthuba ubaba uhlolo. Ngoba akafuneki umholo ofuna ukubamba yonke into. Delegate as a leader. Awutshela mina njalo abantu benga ngiyofika nini one by one. Oh amen. Yeah.